Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje u-like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esiyifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer umazi kwi-Betway Premiership, sokubhekela lapha kwezemnyama ibhakabhaka i-Orlando Pirates. Kubekwa ukuthi ke i-Orlando Pirates makushaya ke isikhathi ke sewinde lama transfers ngoJanuary, ekuthiwa ke i-Orlando Pirates iplana ukuthi ke idayise abanye abadlali ngenxa yokuthi ke baningi abadlali i-Orlando Pirates enabo abanye engabasebenzisi. Kuthiwa ke i-Orlando Pirates ke izogxila kuwona ke ama-strikers kanjalo ke nabadlali baseswini. Umdlali ke osekuvelile kuthiwa ke i-Orlando Pirates ke ingase imdayise uyena umgadli uShekgofasa Mabasa. uShekgofasa Mabasa ke kwavela ukuthi ke kunama clubs aphesheya kwezilwandle amdingayo. i-Orlando Pirates kuthiwa ke lo mdlali ingase imdayise makushaya ke isikhathi sewindi lama transfers ngenhloso yokuthi ke offload amanye ke ama-strikers since abadlali bebaningi and i-competition iningi lapha kuyona ke i-forward position. Impela ke iyona updates nje ngiyiphethe ke njengamanje, like i-video usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwe-video elandelayo, nisale kahle.